Umphakathi wase Finetown utshele ungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele ukuthi uzibona ungaphephile ngoba amaphoyisa awawenzi umsebenzi wawo, ayavilapha futhi ayagwazelwa. Lomphakathi ukusho lokhu njengoba kubanjwe imbizo yobugebengu kuleya ndawo. Umphakathi udecide ukuthi uzimele because amaphoyisa awafuni ukunceda umphakathi. Secondly, mina ngithi tavern, tavern. Nginenkinga yamaphoyisa asena day. Amaphoyisa asena Jojo. Angazi ukuthi for in. Njalo nje mawafika adlula lapha. Kwamele ame athathe imali. Amaphoyisa asena day. Amaphoyisa ayafika endaweni ekunenkinga kuwo, afika athatha imali ahambe, angayenza umsebenzi wakhe. Siyalwa si-community. I-community ithi leadership ayisebenzi. Uwathi council akasebenzi, kanti ngamaphoyisa angasebenzi. Siyazihambisa inkinga thina emaphoyiseni, amaphoyisa asiphoxe. Awukusincede Bheki Cele usebenza iWillas Farm. La eFinetown kunendawo esizaziyo thina siwumphakathi sikanje ukuthi mabasuka laba koleka laba suke laba ukoleka lapha basuke lapha bawukelela bayilokoleka. So babutele amaphoyisa wakho so wathemba kanjani siwumphakathi. Siphethe information nayi ukuthi bophani abantu ababophi abantu bahamba badle nabantu.